Viva Shenge, viva! Viva! Long live the spirit of Shenge, long live! Long live! Phila njalo Shenge, phila njalo! Viva abaqulusi, viva! Viva! Tata IFP ngomhla ka-29 May, tata! Ngoba IFP ngomhla ka-29 May, ngoba! Siyaya okhethweni ngomhla ka-29 May, siyaya! Siyathokoza bokomrade, singahlala phansi. Angibingelele kumphathi wohlelo uComrade uMkhuleko Hlengwa, ilunga lesigungu sikazwelonke kwi-NEC, nomkhulumeli weqembu ezingeni likazwelonke, noyilunga likahulumeni omkhulu eCape Town, aphinde abe usihlalo wekomiti eliqondene nokubhekwa kokusebenza kwemali kahulumeni. Ngiyabingelela kuwe Mashasha Mntaninkosi, esesilokhu silomshikashika njengengxenye yekomiti elihlela imikhankaso yokhetho ehhovisini likaMengameli. Ngibingelele kuComrade uArchie Khumalo, umfundisi wethu osivulele ngezwi. Ngibingelele kuMpangazitha, usekela nobhala jikelele ongethulileyo phakathi kwenu. Khuleke kundunankulu weSilo, undunankulu kaZulu, obuya be umeya wethu emkhandlwini waseZululand, ilunga lesigungu sikazwelonke uComrade umfundisi uTD Buthelezi, nophinde futhi abe i-candidate yethu kulolu khetho siya kulona. Angikhuleke koweSilo umntwana uThulani osekhona phakathi kwethu Mageba, sizizwa sithobekile futhi sihlonipheke kakhulu ngokuba khona kwakho phakathi kwethu. Indlunkulu yonke yeSilo, indlunkulu yonke yakwaZulu, uma sekukhona wena Mageba ikanye nathi kulomkhankaso esikuwola ebaqulusini namhlanje. Ngibingelele kumfowethu Mashobane, uComrade uMkhonyovu Khumalo, usihlalo weZululand District, isigungu sonke sekomiti aliholayo, ikomiti lombutho besifazane nekomiti lombutho wentsha. Bingelele kubaholi bethu besiyingi sala ebaqulusini. Bingelele kuDokotela uBT Buthelezi,
okhona phakathi kwethu omunye wama candidates ethu nomunye ongumholi onolwazi olunzulu ngoba ubese inhlakeni zeqembu lenkatha yenkululeko isikhathi eside. Sithokoza kakhulu Shenge ukuthi usukhona phakathi kwethu. Ngibingelele kumalunga eNational Council. Phakathi kwethu kukhona okanyambose uMesisingcobo, indodakazi yalowo owaye umholi wethu ubaba umfundisi uCJ Mthethwa. Bingelele kuMahlengwa obuya be yilunga likahulumeni omkhulu eCape Town okhona phakathi kwethu. Bingelele kuComrade uSiyaya njengelunga leNational Council. Sikhuleke kuwe Shamase umeya wethu la emkhandlwini waseBaqulusini. Sibingelele kuDeputy Mayor waseZululand District umfowethu uMthiya. Sibingelele kusomlomo wethu eZululand District umama uMemela. Sibingelele kubo bonke oComrade amakhansela ethu akhona phakathi kwethu, abaholi bethu abavela kwezinye izifunda abafikela ukuzofaka ihlombe nokweseka lomkhankaso wala eBaqulusini. Asinibingelele nonke boComrade baseBaqulusini ngokukhethekileyo okuyinina abanikazi balolu suku lwanamhlanje. Sanibonani ekseni. Ninjani? Siyafisa ukuxolisa kakhulu kinina enihleli elangeni. Kuyezwakala impela ukuthi libalele lona. Nami ngizoshaya ngeinqamlelayo ukuze lingaze linishise kakhulu. Siyababongela laba nabahlele emthunzini ngoba bona bahleli nje kunethezekeni ukuzolalela umyalezo weqembu lenkatha yenkululeko. Asibingelele kubo bonke abacosheli bezindaba abakhona phakathi kwethu. Sekusele insuku nje boComrade ezilishumi nesishagalolunye, only 19 days. Lidume libathathe abasemsamo libaphose emnyango, lithathe iIFP libeke ehlalweni. Kuhlale kuyintokozo njalo uma ngithole ithuba lokuza la eBaqulusini ngoba la eBaqulusini oComrade baseBaqulusini bangabanye abawumgogodla weqembu lenkatha yenkululeko. Umntwana wakwaPhindangene ube azi ukuthi esinye seyikhonkwane asibethele njengogobelo omkhulu kwaba isikhonkwane saseBaqulusini. Mangifika ke phakathi kwenu nami namhlanje nginentokozo enkulu ukuba ngizokhuluma nani ukuthi phezulu kwamahlombe ethu sithwele umthwalo omkhulu ukuba kulonyaka sihloniphe umntwana wakwaPhindangene ngenhlonipho epheleleyo ukuba ngomhla ka-29 May amasela siwashanele siwakhiphele ngaphandle kwePhalamende sibuyisele iIFP njengohulumeni wakwaZulu Natal.
umhla ka-29 boComrade usuku oluyingqayizivele eningizimu neAfrika, usuku olubaluleke kuwo wonke umuntu, ngisho nesalukazi esinedolo esesihamba ngodondolo uma singabhalisiwe njenge-special voter esiyovotela ekhaya ngomhla ka-27 nangomhla ka-28 May. Wonke umuntu waseningizimu neAfrika ngomhla ka-29 May kumele avuke ekuseni aphikelele esikhungweni sokhetho, ngoba lolu ukhetho lwakulonyaka wafa. Lolu ukhetho lwakulonyaka kuzobe kuqhude manikiniki phakathi kwamasela neqembu le-IFP. Kulolu ukhetho lwakulonyaka kuyodela uMakhasana oyoyibona ingqubulana, indlovu zidudula amasela ziyowakhipha ngomnyango. Lolu ukhetho umkhumula jezi ngomhla ka-29 iqembu lenkatha yenkululeko akukho elizimisele ukubuya nakho ngaphandle kwesicoco sokunqoba. Mina engiyobe sengisithatha ngithi Shenge, nasi isicoco sakho, indlovu zakho, isethembiso ezisenze usaphila zisifezile noma ungasekho emhlabeni. Umntwana okwaphinda ngene la ephumule khona, uphumule nentokozo ngoba umoya wakhe ukanye nathi. Noma ikuphi la sihamba khona, njengoba kadesho uComrade uHlengwa, kade sisebhizana ezweni labansundu bakithi abangamampondo, bebesibamba ngapha nangapha bebuza ukuthi kodwa benihlaleleni yonke lenkathi sidlala amasela njengoba nikubona ukuhlupheka kungaka lapha eEastern Cape. Ngomhla ka-1 sasisempumalanga province, babesibamba ngapha nangapha bethi bayabonga ukuthi emveni kweminyaka engamashumi-30 inkululeko isifikile eMpumalanga province, njengoba sekufika iqembu lenkatha yenkululeko ngoba sebekhathele ngamasela. Evikini elingaphambili siye eMpumalanga sasise-Free State eWelkom kwelabesuthu. La abesuthu babedansa khona baze babe bafishane kusale ukuthi bakhase phansi bethi kade sasilindele lolu suku lolu lokuthi inkatha yenkululeko ifike ngokupheleleyo kulesi sifundazwe sase-Free State, ngoba ngomhla ka-29 May sifuna ukuyobhala umlando omusha ukukhulula iningizimu neAfrika okwangempela, ngoba amathemba nezifiso zabantu baseningizimu neAfrika zishabalala usuku nosuku ngaphansi kombuso weqembu elibusayo. Intsha yakithi ngobuningi bayo ihlele emakhaya. Abesifazane bakithi ngobuningi babo bahlele emakhaya. Ngiyafisa ukuthi nginethulela isigqoko kubantu besifazane, ngoba uma ngibuka nje kulomhlangano esikuwo kufana nayo yonke eminye esiba kuyo, abantu abaphuma ngobuningi babo bezolalela umyalezo we-IFP abantu besifazane. Ngifuna ke ukunika isiqiniseko ukuthi abantu besifazane bazoba seqhulwini nasekhaleni ley'nhlelo zeqembu le-IFP
immediately masithatha uhulumeni wesifundazwe saKwaZulu Natal nohulumeni omkhulu. Abantu besifazane siyabazi ukuthi yibo abayimgogodla yemndeni. Nakuba imndeni iyaphila kungenxa yokuthi khona abantu besifazane. Nakuba ingane zilala zidlile, abantu abawumgogodla womnotho wasemakhaya i-local economic development ngabantu besifazane. Ngabantu besifazane okwala noma kumakhaza noma ngabe kuthiwa liyana, kodwa bavuka baye ezimakethe beyodayisa ngenxa yokuthi bayazi ukuthi uma bengalaleli imvula namakhaza umndeni uzolala ungadlile. Ngakho ke iqembu le-IFP kumaphuzu ali-13 kwimanifesto yethu, abantu besifazane bazoba seqhulwini ey'nhlelweni zethu ukubathuthukisa njengabantu okuyibona abawumgogodla we-local economic development. Abantu abayintsha mangigijimisa amehlo ami futhi lana ngiyakwazi ukubona ukuthi abantu okuyibona abaningi la abantu besifazane, kodwa futhi abaphinde babe yintsha bese kwengeza kabesilisa abayintsha. Ngakho intsha yiyo engiyibonayo ukuthi ngaso sonke isikhathi makunembuthano yeqembu lenkatha yenkululeko, intsha ngoba isenekusasa futhi iyafuna ukulalela umuntu okhuluma ngekusasa, yingakho iphume ngobuningi bayo yazolalela umyalezo we-IFP. Ngifuna ke ukunika isiqiniseko yintsha yakithi, ivoti lenu enizolifaka kwiqembu lenkatha yenkululeko ngeke lize nilikhalele ngisho nangolulodwa usuku. Ngiyafisa ukunibonga ukuthi ngizwile kuthiwa khona ungqongqoshe olapha neMondlo ubeke ubhazabhaza wethende uthi uzohlaba isoyi lomgwaqo. Hey, ngiyamdabukela ngoba insuku zakhe seyibaliwe. Njengoba njena selidumele eMantsumpeni ngomhla ka-29 May amasela ayicebise wona wodwa ngemali bekumele ithuthukise abantu bakithi, sizowashanela siyowalahlela ngaphandle kwamaphalamende aseningizimu neAfrika, bese kungena iqembu lenkatha yenkululeko eliphethe amaphuzu ali-13. Iqembu le-IFP lithi kubantu baseningizimu neAfrika eqhulwini lezinto esizozenza, ngoba thina sesake sawuphatha uhulumeni, sinolwazi olunzulu ukuthi mawuphathisa uhulumeni wenze njani, futhi siyakholelwa zonke inkomba zisikhombisa ukuthi amanzi lapho ake ama khona azophinda ame futhi. Ningofakazi bami bantu bala eBaqulusini, sikhona isikhathi IFP eke yalahlekelwa ngamandla la eBaqulusini, kodwa ngenxa yenu ngo-2021 niphinde nenze isiqiniseko ukuthi iqembu lenkatha yenkululeko yilo eliwumakhonya kulomkhandlu waseBaqulusini. Lokhu enikwenze eBaqulusini nakwenza naseZululand district eyake yasilahlekela ukusiphatha, yaphathwa ngamasela ibambisene nabazulu bethu, nadinwa nathi ngeke. iZululand district isibaya senkatha kuze kube manje
iqembu le-IFP yilo eliwumakhonya eZululand District. Namhlanje ke njengoba silapha sizokunivukuza, sizobethela isikhonkwane, sizoshayela isipikili sokugcina ukuthi ngomhla ka-29 May ilamanqamu. Ngomhla ka-29 May ilokuba bonke abantu baseBaqulusini nabantu baseZululand District bashaye ngonyawo olulodwa nabo bonke abantu bakwaZulu Natali, nabo bonke abantu baseningizimu neAfrika. Kodwa isiqalo sethu soqala kwaZulu Natali. Bonke abantu bakwaZulu Natali sizokwenza inhlabamkhosi la eBaqulusini. Sizokwenza isimemezelo ukuthi ngomhla ka-29 May bonke abantu bayovotela i-IFP ngoba usuku lwenkatha umhla ka-29 May. Isizathu ngithi usuku lwenkatha kuyobe kulwesithathu enyangeni. Kuyobe kuyiviki lesithathu enyangeni. Usuku kuyobe kungolwesithathu. Esikhungweni sokhetho kuyobe kunama-ballot paper amathathu. Kuwo mathathu ama-ballot paper kuyobe kukhona indlovu ey'ntathu. Angithi uyabona-ke, alikho elinye iqembu elingasho ukuthi usuku lwalo. Angithi uma into ikuvuna uvese uvunwe yiyo yonke into ivume yona ukuthi usuku lwakho lolu. Ngakho kumhla ka-29 May usuku lwenkatha. Umhla ka-29 May asambe siyoncenca wonke umuntu nabafaka igibe eyelo, asambe siyobancenca. Ngoba uyabona abafaka igibe eyelo uma kufika i-load shedding beyigqokile igibe eyelo ebusuku kuba mnyama ngisho nakubo beyigqokile igibe eyelo. Ngakho-ke lolu ukhetho lolu siyokhipha osihlalisa ebumnyameni nge-load shedding. Asizi ingane, siyabona ukuthi i-load shedding isamisiwe lezi inyanga ezimbili, kodwa siyazi iyabuya kusukela ngomhla ka-1 June ku-stage 2 yoze kufike ku-stage 5. Ngakho-ke umhla ka-29 May siyovotela ukukhipha uhulumeni osihlalise ebumnyameni. Ugesi sesiwukhokhele asihlalise ebumnyameni sibe sengcuphweni yeyigebengu eyidlwengula ibulala abantu besifazane. Ngakho-ke ncencane ngisho umuntu ogqoka iskipa esiyelo ukuthi ngomhla ka-29 asivoti ngenhliziyo ukuthi uthandani, sisebenzisa ingqondo. Awukwazi ukuvotela umuntu okuhlalisa ebumnyameni ububhikisha uthi awuyifuni load shedding. Eningizimu neAfrika yonke abantu babhikisha usuku nosuku, bevala imigwaqo, beshisa amathayi. Sike sabona nesiteleka esikhulu se-looting esenzeke kwaZulu Natali nase-Gauteng. Konke lokhu kwenzeka ngenxa yokuthi abantu bethi abanelisekile uhulumeni wamasela. Awukwazi ukubhikisha ubhikishele uhulumeni ongakwenzeli lutho bese kuthi ngosuku lokuvota uphinde ubuyisele lo uhulumeni emandleni, ngoba kusho ukuthi uzophinde futhi uvuke nangomhla ka-30 May uyobhikisha ngoba ubuyisele isehluleki emandleni ebese sihlulekile ukwenzela idingo zakho. Umhla ka-29 May
ngithi ke bancenceni abagqoka igibe yellow ngoba kukhona abazali abagqoka igibe yellow ingane zabo ihlele emakhaya kayisebenzi ekubeni beyigqoka igibe yellow. Iqembu le-IFP lizokwenza nje okwehlukile uma lithatha uhulumeni. Yingakho singazenzi izithembiso ezingenalutho, empty promises. Isethembiso esisenzayo siyisibophezelo sethu. Njengoba sithembisa amaphuzu ali-13, yingenxa ukuthi yilokho esiyibophezela ukuthi sokwenzela abantu basebaqulusini. Sizodala imisebenzi, sizoncenca osozimboni nabatshali bemali abavela emazweni angaphandle bazotshala imali ebaqulusini naseZululand District ukuze intsha yakithi ivuke ekseni iyosebenza. Ningofakazi nina abantu bala ebaqulusini. Ngesikhathi kuphethe umntwana waphinda angene kuhulumeni okaZulu omdala, nangesikhathi kuphethe i-IFP kuhulumeni okaZulu Natali, ayikho ingane ebine-degree noma ine-diploma ebiqeda ecollege noma e-university iphuma ihlale ekhaya. Akho msha eyodwa. Zonke ingane ebezinama-degrees nama-diploma bezithi mayiphuma ecollege noma e-university ziqashwe, zivuse imizi yoyise, zivuse imizi yonina. Namhlanje umama uya kwamashonisa yoboleka imali, ingane iqede ithola i-degree, ihlale ekhaya ne-degree nesikweletu sikamashonisa. Ngaphansi kwe-IFP nangu uDokotela uButhelezi. UDokotela uButhelezi ufakazi ukuthi odokotela namhlanje bahleli emakhaya, abahlengikazi bahleli emakhaya, ochwepheshe esibadingayo ezibhedlela zethu bahleli emakhaya ngoba ayikho imali yokubaqasha ngenxa yokuthi amasela mase kumnyama emehlweni adukele emalini yomphakathi. Ngakho ke thina sokwenza okwehlukile thina. Zonke izingane ezinama-degrees, ezinama-diploma, ezihlele emakhaya, uma singena nje eParliament soyinikeza isibonelelo sika 3,000 rand izinyanga ezili-12. Le mali sizobe sibalekelela ukuthi basebenzise le mali ukwenza ama-applications, ukungena online babheke izikhala zomsebenzi, bakwazi ukugibela bayokwenza ama-interviews, mawebizwa kuma-interviews. Iyothi phela izinyanga ezili-12 ziyobe seziwutholile umsebenzi ngoba iqembu le-IFP lithi lizonciphisa iParliament likahulumeni ngoba lisihleke likhulu kakhulu kunongqongqoshe esingabadingi. Sizokulinciphisa, sithathe imali sichanele iye eminyangweni kahulumeni, sidala amathuba omsebenzi. Kukhona iminyango engabadingi o-deputy minister ngoba eminye mncane idinga nje umuntu oyedwa. Yebo ikhona emkhulu ezoba nongqongqoshe nesekela, kodwa eminingi ayizuba nawo ama-deputy ministers. We will cut down the bloated cabinet and redirect billions of rands to creating jobs for our youth in South Africa. Iqembu le-IFP liyakuqonda ukuthi abesifazane bethu nezingane zethu abasakwazi ukuhamba esitaladini bakhululeke ngenxa yobugebengu. Ukulwisana nobugebengu ngoba we want to protect our women and children.
kuzoba yinto ezoba sekhaleni ukuqondana ngqo nezigebengu. Niyazi ke nina ngesikhathi kukhona ama ZP isigebengu sasibaleka sithi galo yephuka makuthiwa nanti iZP ngoba ama ZP kwakwaziwa ukuthi umalike la kubamba awuyukuphinda ufisa ukuba isigebengu ngoba alikubambeli ukudlala. I-IFP ke ithi mawufuna ukulwisana nobugebengu ufune kube nesandla esiqinileyo kuyigebengu nabo bonke abantu abayiziphula mthetho. Umuntu odlwengula abulale owesifazane uma isembophile amaphoyisa, i-IFP ithi akahlale ejele lize lithetho liqedwe icala lakhe angayitholi bheli. Ithi IFP uma icala limlahla akanikezwe udilika jele ongenayo i-option ye-parole ukuze ahambe unomphela emphakathini uyobuya ngoba esezongcwatshwa. Zonke inswelaboya siyozisusa ngamunye ngamunye ngaphansi kwe-IFP. Abantu besifazane nezingane zethu sifuna bahambe ngokukhululeka emgwaqeni noma umshiye yedwa ekhaya azi ukuthi ngiphephile ngoba nginohulumeni oyisivikelo sami oyongithinta nje uyongikhomba umzono utshwala. Ngakho kusuku lomhla ka-29 May usuku lwabo bonke abantu besifazane okuyibona abaliningi eNingizimu neAfrika. Usuku lwabo bonke abantu abayintsha okuyibona abaliningi eNingizimu neAfrika ukuba kuyokhandwa uhulumeni wethemba, uhulumeni ozoba isivikelo sabantu besifazane, uhulumeni ozokhanda amathuba okuthuthukiswa kwabantu besifazane kwezomnotho, uhulumeni ozobhekela intsha yakithi uma kuza kuma skills development ngoba thina sifuna ukugxila kakhulu kwi technical development of the skills of our youth because sifuna intsha yakithi ikwazi ukuzisulela yona amathuba omsebenzi, ikwazi futhi ukuqasha abanye njengosomabhizinisi abancane bese thina njengohulumeni sibaxhasa ngemali ukuze bakwazi ukusukumisa amabhizinisi abo bafukule umnotho waseNingizimu neAfrika. Ngakho kumhla ka-29 May asambe siyoncenga bonke abantu abasha ukuthi ikusasa elisha leNingizimu neAfrika njengoba behlele emakhaya bengasebenzi likhona iqembu elinesixazululo, iqembu lenkatha yenkululeko. Asinqinqe wonke umuntu wesifazane uma kuhamba ugesi uthi usaphekile, abantu abalwazi kangcono usizi lwe-load shedding ngabantu besifazane. Iqembu le-IFP lizoyiqeda nje nya i-load shedding, hayi ukukhanyisa ugamcishi ngoba siyalwazi usizi olubhekana nabantu bakithi uma kufika i-load shedding. Umnotho wezwe lakithi udicileleke phansi ngenxa ye-load shedding. Abantu besifazane uma kufika i-load shedding ebusuku bemazi ukuthi uhlala yedwa, igebengu umuntu oqala ezaziyo ukuthi singadlalela kuye ngoba ngeke abone ukuthi ubani ongene nesankahlu ngesikhathi ugesi uhambile. Ngakho ke uhulumeni we-IFP ngizothi kunina baqulusi ngomhla ka-29 May usuku lwenkatha, ngomhla ka-29 May la ebaqulusini sidinga amavoti azinkulungwane ezingama50
50,000 ngenxa yokuthi uma ufuna ukuphatha uhulumeni wakwaZulu kumele sithole izibalo ezanele zomvoti ngamunye ngamunye. Ngakho-ke njengoba nilana siyazi ukuthi iningi lenu amavolontiya, iningi lenu ngo-coordinator, iningi lenu ngamakomiti amaziko la abantu behlala khona. Sicela ukuthi-ke manje suka lana nibuyisele emakhaya umyalezo wekusasa eliqhakazile ukuthi nalabo abathi bese silahlekelwe yithemba ngoba sesihlala iminyaka emakhaya singasebenzi, fike nibanikeze umlayezo ukuthi iqembu lenkatha yenkululeko selikhulumile lithi selikulungele ukuphatha izwe. Inhloso zethu yokuqala ukubuyisa isifundazwe saKwaZulu Natal ukuze uma nifaka isicelo la ebaqulusini umkhandlu wasebaqulusini ungabi nobunzima ukwedlulisa isicelo senu kuhulumeni wesifundazwe ozobe ungasaphethwe ngamasela. Inhloso yethu yesibili ukuthi ezingeni likahulumeni omkhulu sifuna ukuthi iqembu leli eliphetheyo silinqinde amandla lithola amavoti angaphansi kwamaphesentali angama-50 ukuze sibakhiphe emandleni bese i-IFP ibe ingxenye yesakhiwo sikahulumeni omusha. Niyoyibona intuthuko igeleza ngoba thina sikholelwa ukuthi amandla kumele ehliswe kuhulumeni omkhulu wase-Cape Town nasePitoli eze kuhulumeni wesifundazwe, nohulumeni wesifundazwe ayedlulisa imali eningi ayilethe komasipala la nihleli khona. Ngakho-ke ivoti ngevoti eliyofakwa eqenjini le-IFP njengoba sidinga amavoti azinkulungwane ezingama-50 la ebaqulusini zizokunilethela uhulumeni ozonilethela uguquko ezimpilweni zenu, emphakathini yenu, imigwaqo enihamba kuyo okuyimigwaqo kahulumeni wesifundazwe ilihlazo. Emveni kweminyaka engama-30 izwe lakithi lakhululeka. Uma i-IFP mavolontiya malungu e-IFP ma-coordinators ningasabalalisa lo myalezo wethemba kuwo wonke umuntu waseNingizimu le-Afrika ukuthi emaphepheni amathathu iphepha lokuqala esikhungweni kuzobe kuyiphepha lokuvotela uhulumeni wesifundazwe, nikhambise umyalezo othi wonke umuntu sivotela i-IFP kwisifundazwe saKwaZulu Natal. Bese kuthi iphepha lesibili lizobe livotela amalunga aya kuhulumeni omkhulu asuka kwisifundazwe saKwaZulu Natal. Niphinde futhi ledlulisa umyalezo ukuthi nakwelesibili iphepha siyofika sithi sakazaka eduze nendlovu. Bese kuthi iphepha lesithathu elihambisa amalunga asuka ayengqo ezingeni likahulumeni omkhulu nakule iphepha lesithathu ledlulisa umyalezo othi siyofike sithi sakazaka eduze nendlovu. Ngakho-ke ngomhla ka-29 May abantu bala ebaqulusini babalelwa ku-413,000 iy'nkulungwane ezingama-413 ey'nkulungwane abantu ababhalisela ukuvota. Kulaba bantu-ke baseZululand abawu-413,000 eZululand district abaqulusi banikezwe uphawini wabantu abawu-50,000.
ngakho ke sizokuninxusa ukuthi bo comrade basebaqulusini ngenani umuzi nomuzi through i-door to door campaign insuku ezilishumi nesishiyagalombili kube kusele 18 kusasa. Phumani nifane ney'ntuthwane iwadi ngewadi kube mhlophe iy'nkalo. Ningene umuzi ngomuzi ningenisa umyalezo wethemba. Phumani nigcwale iy'nkalo zonke i-village nge-village. Phumani nigcwale idolobha lase-Vryheid. Gcwalani i-taxi rank. Bathe umuntu ushona ngapha ahlangane nendlovu. Ethi ushona ngapha ahlangane nendlovu. Athi ushona ngapha ahlangane nendlovu. Bese nikhuluma nawo wonke umuntu ukuthi lo nyaka lo silungisa umonakalo osuwenzeke eminyakeni engama-30. Umuntu nomuntu wasebaqulusini sicela asiphindaphindele kathathu amavoti emunye ukuze sikwazi ukuthola lesi sibalo esisidingayo, sikwazi ukuthola lezi zihlalo. Yabona ke manje nenza lokho baqulusi. Na deliver lo 50,000. Niyongibona ngibuya la ebaqulusini ngizothi baqulusi. Sekuyigema likahulumeni wenu ukuthi anenzele lokho enikufunayo. Uma nje nike nasenzela lokhu alikho ilunga leParliament kuhulumeni osifundazwe nohulumeni omkhulu eliyohuqa ubuthongo lingahlali kubantu ukwenza idingo zabantu uma nike nasinika igunya lokuba siphindele siphathe uhulumeni. Asinawo amahloni ngomkhandlu wasebaqulusini ophethe uComrade uMkhwanazi. Kuyishwa ukuthi abanye abaphathi balomkhandlu abekho, yishwa nje lelo. Kodwa asinawo amahloni ngomkhwanazi ngoba ngasho namanje ngiyakuphinda ngo-2026 angeke sihambe siyoxolisa kubantu ukuthi siyaxolisa nisinike ithuba kodwa sikwazanga ukwenza idingo zenu. uComrade uMkhwanazi njengomuntu osanda kungena siyazi ukuthi manje inyawo seyizinzile phansi nezandla futhi seyibambe kwaqina. Sifuna ukuyibona intuthuko igeleza kubantu basebaqulusini ngaphansi komkhandlu we-IFP. Nangu undunankulu wesilo umeya wethu eZululand. Angithi-ke njengoba uMashasha eshilo sithokoza kakhulu Mchiya Deputy Mayor Mama Memela uSomlomo ngoba ivoti enihleli kulo lapha yana eZululand yileli voti leli. Yabona ke abantu ohlele esihlalweni sabo ungakwazi ukuyimbandakanya nabo uhlele esihlalweni sikabani. Asinawo amoni ngomkhandlu waseZululand ngoba izisele esayifica zimbiwe ngamasele nabazukulu bethu ziya ngokuya igqibeka iphela. Noma ingaba khona inkinga yamanzi lapha nalapha ya, kodwa sinokuthokoza ukuthi umkhandlu waseZululand uvula ama-project unyaka nonyaka, uqeda ama-project unyaka nonyaka. La amanzi akafinyeleli khona kubantu bethu, ama-water tank ayakwazi ukufinyelela kubona. Sineqiniso yothi kushaya u-2026 abantu baseZululand district bobe beyithwele ngeqomi indlovu bethi ayithatha omunye futhi 5 years ngoba ziyakwazi ukudeliver lokhu ey'suke zikuthembisile.
yabona ke zakhelela elinye igunya ke manje njengoba ngihamba nalamalunga lawa azobe angama candidates kukhona azoba ngongqongqoshe ngeqoma sithwele umphemba ukuthi kube uyena undunankulu kwaZulu Natal uma nike nasinika leli ithuba leli siyothi masinemhlangano sihlale nongqongqoshe nje kanjena nikwazi ukukhuluma nabo ngqo ngenxa yokuthi nizakhele nina igunya ngevoti lenu angiphethe ke ngokuthi abaqulusi isishozi senkatha aniyasazi isishozi mawudlalela esishozini izulu lidumo uyalimala nina niyisishozi se-IFP namhlanje sizobethela isikhonkwane ukuthi phumani niyoncenca wonke umuntu ukuthi ngomhla ka-29 uma ke kwafika lokho kungabathakathi okuhamba ebusuku kucela amavoti enu kuwe kugenquke kubheke phezulu bese kuthi ngomhla ka-29 kube zindlovu eziyoshaya kancane uma sekuphume imphumela ziphakamisa indebe yokunqoba bese ke nihamba niyophumula emakhaya nithi hayi ke sesiwenzile wethu umsebenzi sekuyigema likahulumeni wethu ukuthi asilethele intuthuko ngiyanethembisa futhi ngiyabophezela ukuthi iqembu lenkatha yenkululeko lamaphuzu ali13 esiwakhomithile yilokhu esiyovuka ekseni sikusebenze lizwe liyoshona usuku nosuku uyothi uphela unyaka wokuqala kuyobe kuyini eniyobe nivuma ukuthi nazo-ke kamabhange sizazi zinjalo uma zike zathola ithuba zenza umehluko owunomphela ezimpilweni zabantu bakithi asisukumeni sonke-ke bo-comrade mavolontiya ethu bo-coordinator bethu singene umuzi ngomuzi sinxenxe umvoti ngomvoti uma nikwenze ngempumelelo lokhu niyojakadula njengamathole nibona intuthuko igeleza izinkalo zonke imigwaqo kahulumeni ifakwe itiyela izingane zenu zivuka ekseni ziyosebenza izingane zenu nibone zakhe imizi zakhe izindlu zivusa imizi yoyise niyobona amadodakazi enu ephume eyogana ngoba insizwa ayikwazi ukulobola ngenxa ukuthi imisebenzi ayikho ngakho kumhla ka-29 bomama nobaba usuku lokuthi siyokwakha i-environment ezokwenza izingane zethu zabesifazane zihambe ziyokhanda imizi yazo ukuze nazo zibe nempilo eqhubekela phambili usuku-ke lwesizukulwane senu wonke umuntu ngomhla ka-29 May siyobe senzela izingane zethu ingane engasebenzi sekuphela iminyaka 5 ayikwazi ukuhlala eminye iminyaka 5 okuzoba iminyaka 10 ngakho umhla ka-29 May sidweba umugqa phansi sithi enough is enough ngomhla ka-29 May sithi it ends here amasela sothatha umbhikisho siwise ezikhungweni siyobhikisha ngevoti lethu siphethe u-red card sifike sithi izehluleki red card and out of the game bese i-IFP kuba yona ezoba uhulumeni wenu wahamba amasela wahambe abaphuma abahlulekile abaphume abangabuya amasela wangabuyi thatha
Thatha IFP ngomhla ka-29 May, thatha. Ngoba IFP ngomhla ka-29 May, ngoba. Phezu kwabo indlovu zomntwana, baduduleni, nibashanele, nibakhiphele ngaphandle, bese nizakhela uhulumeni ozoba uhulumeni wegugu lenu, uhulumeni ozovusa ithemba lenu, uhulumeni ozodala imisebenzi ey'nganeni zenu, nithole impilo ephephile, nilungisele ingqalasizinda yenu, nizwe ubumnandi benkululeko ngenxa ukuthi nibe senibeke ofanele okuyiqembu lenkatha yenkululeko baniphathela uhulumeni wenu kwisifundazwe nakuhulumeni omkhulu. Ngoba IFP, ngoba. Ngoba IFP, ngoba. Hambani ke niyonqoba izindlovu, comrade. Siyabonga.